Lesiqephu esilandelayo isiqephu engike ngasiyenza isibalo sakhona ngiyasiphinda ngenxa yemibuzo kanye nemibono engiyithole ku-YouTube. Lana ke ngino-3 square root saka 500 no-x to the power 3. La ekundluleni ngiyaxolisa. Esikhathini esindlule ngithe 3 square root saka 500 ngiyasihlukanisa. Ngizomphinda lo square root saka 500 ne square root saka x to the power 3. Uma sengiqedile ke la ngizogxila ku 500. 500 ngingamhlukanisa ngokuthi ngibe no 100 ngimphinde ngo5 bese ngiyaqhubekela phambili ngiba no 10 squared ngimphinde ngo5. Uma senginayo u10 squared ngimphinda ngo5 ngizothatha lo 3 ngimbhale ngiyenze ne square root bese ngiya ku x to the power 3. Nala khona ngizoxazulula ngizoba no x to the power 2 ngizomphinda ngo x kanye ne square root sakhona. Uma sengiqedile lapho ngizosihlukanisa okunye nokunye kube ne square root sakhona. Lana ke ngizobhala u3 ngimphinde nge-square root saka 10 squared ngimphinde nge-square root saka 5 ngimphinde ngiqhubeke ngimphinde nge-square root lex saka x squared bese ekugcina ngimphinda nge-square root saka x. Uma sengiqedile kanjalo lo 10 squared ngizothola u10 u5 ngizomye kanjalo angeke ngikwazi ukumxazulula bese la ku x squared ngizothola i-absolute value. La ngithola i-absolute value ngiyenzela uma i-negative yingakho ngiyenza kube absolute value. Uma sengiqedile kanjalo ngizothola u30 ngimphinde ngale absolute value engiyitholile kanye futhi ngimphinde ngalo 5 square root kanye nalo x square root. Lo 5 lo kanye no x ngiyahlanganisa ngibe ne square root esisodwa kube no 5x. Bese uma sengiqedile kanjalo ukuzihlanganisa ngichubekele phambili ngizothi 30 ne-absolute value la. Uma sengitholile ke impendulo ngizonichazisela kabanzi ukuthi yingani u-x kuba absolute value. Lo x lo to the power 3 uba yi-absolute value uma angasiyinombolo yangempela. Kodwa kube inombolo yangempela lo x uzoba mkhulu aphinde abe mphansi na 0. Lo if uphansi futhi mkhulu naku 0 simbiza ngokuthi domain. I-domain ngu-x oyinombolo yangempela engaphezulu futhi engaphansi kuka 0. Lapho ke uma sino domain impendulo yethu ivele iguquke kungabi no absolute value ka x kuvele nje kube no x. Ake ngiqhubeke ngithi ngiyambhala ngibhale futhi impendulo nizokwazi ukuyibona kahle ukuthi nangithi kune domain sizoyibhala kanjani lempendulo yethu le yaka absolute value. Absolute value kusuke kungu x angasiyinombolo ngenzela ukuthi nakayi negative ngazi ukuthi kuyohlale kune absolute value. Ake siqhubekeni isibhale. Uma ayinombolo engaphezulu futhi engaphansi kuka 0 la kuyidomain ngichaza lokho.
lapho-ke ngizobhala ukuthi u-30 x ngimphinde ngo-square root sika-5x. Le impendulo engizoyithola uma u-x eyinombolo yangempela eyidomain, inombolo yangempela leyo. Kodwa kuloku akusinombolo yangempela, yingakho ngithe yi-absolute value. Kodwa uma eyidomain, nombolo yangempela, kuzovele kuba u-x ongasi-absolute value. Ngiyabonga.